Shizo, and right now guys nginiphathele indlamlenze, ngitshela ukuthi kusazoba mnandi. Bhuti wami utshani? Ngiyaphila, kunjani? Ngiyaphila bhuti, ngicela ungitshele ukuthi usizwa kanjani ngokuthi ube khona nathi la namhlanje. Ngijabule kakhulu ngoba kahle kahle ukujabula ikhona okubalulekile, ngoba izinto ezibuhlungu azisithokozisi kodwa zisiphatha kabi, kodwa injabulo yini esenza sihlezi sisemnandi empilweni. Isiphi ingoma ozimisele noma ozosibusisa ngazo namhlanje njengoba abantu bekuthanda kangaka? Ngizothi qula kwedini, ngithi ishandele isitha sami, ngithi ngihamba ngemonto phambili, ngihamba nge-BM. Kukhona mhlambe i-album noma ophezu kwakho manje esingakulindela kuwena? Ya, ikhona album engizoyilindela kakhulu ngoNovember. Ngibhizi ngiphansi phezulu nayo, abantu abalindele kakhulu bazojabula ngale ndlela engachazeki. Kuningi okwenzakalayo eSouth Africa kuleli sonto, kube isonto elibuhlungu kakhulu kuthina. Uthini umyalezo wakho kwindoda or umuntu wesilisa osahlukumeza umuntu wesifazane? Ngingathi nje kuwubuwula ophindaphindwe ka-1000 ukuthi umuntu wesilisa uhlukumeza umuntu wesifazane, ngoba laba bantu abantu aseza ngabe emhlabeni, asilutho ngaphandle kwabo. Kubalulekile thina kufanele sikwenze ukubagcina benethezekile, sibaphe uthando, sibaphe injabulo sonke isikhathi. Uma ngabe umuntu wesilisa usekhaya uhlukumeza umuntu wesifazane, uhlukumeza ingane, ubulwane ongafanele bugcinwe empilweni. Ngaleke kwalokho, enye into ebuhlungu i-xenophobia. Ngiyafisa ukwazi uvo lwakho mayelana ne-xenophobia. Uthini kubantu base-South Africa kuyo yonke into eyenzakalayo? Ngingasho nje ukuthi abantu ake beyeke ukuthi becwasana, kubalulekile ukucwasana. Singabantu ababodwa, sinegazi elifanayo, we are all Africans. Kubalulekile ukuthi sibukane njengabantu basendaweni eyodwa, abakudeservayo ukuhloniphana ngaso sonke isikhathi, ngoba uma usumbulela umuntu wamshisa wamshaya, umbuzo uzoholani, uzotholani ngalokho? Ngoba kufana nokuthi uma wenza into ungeke uzuze lutho, kufana ukudlala nje ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu for isikhathi sakho, sengathi ungaperforma kahle. Ngisacela nje umyalezo omncane kubalandeli bakho abakhona njengamanje abakuthanda kakhulu. Ngidlulisa kakhulu ukubonga uthando abangikhombisa lona usuku nosuku, ngithi beze bengayeki njalo, nami ngiyohlezi bajabulisa sonke isikhathi, beyiphathe kahle. Ngiyabonga. Siyabonga bhuti ngesikhathi sakho, uperforme kahle.